Sanibona bafethu, igama lami nguSanele aka uDonsa Wenkabi. Bafethu, we are back kwi-starting 11 with another video. Njengamanje social analysis Kaizer Chiefs versus Stellenbosch ebidlala manje FNB. Sibude libude hamba kanjani? Itawola moja kunjani? Grand. Hayi mnandi masuyidi. Hayi okay bafethu, njengoba benazi ukuthi bekudlala ama games awu2 namhlanje, ama big teams awu2 bekudlala Kaizer Chiefs versus Stellenbosch namaZulu versus Mamelodi Sundowns. So mina bengibuka Mamelodi Sundowns, sibuda libuda bebuka Kaizer Chiefs, then uzo-analyze ukuthi ubuye kanjani umdlalo, then come back then nami analyze igame yeMamelodi Sundowns namaZulu. Sibuda ubuye kanjani umdlalo? Yeah, nice one, very nice. Yiko ukuthi bengingazi ukuthi nala eMsouthern sinayo team Newcastle United. Newcastle United. Kanjani maphi Newcastle United? Last time I check beyisigubhu sezangoma nje ishawa iMan City kabi. Mana ke bengingazi nala ikhona. Oh nala ikhona. Manchester City ithi ngadaka utshwala nje. Ifonele Newcastle United ithi bukhuma ngila ngaphandle. Usho ukuthi le Stellenbosch nazo sithi singabuye arena. Sithi singabuye